Lezindlovu zeqe esiqiwini ithala ey'nsukwini ezimbili ezedlule. Kube nzima kakhulu ukuthola indlela ebheke esiqiwini njengoba zize zatholakala namhlanje ntambama. Izakhamuzi ezithathe umfanekiso wazo ngomakhalekhukhwini zeqa zithe bekuthosa kakhulu. Elangeni layizolo nje ngicabanga ukuthi ey'ntatha zasekuseni siye sezwa nje umsindo mhlawumbe kule ndawo engapha kodwa ngezansi sekuthiwa nazi iy'ndlovu ngapha. Hayi shuthi umphakathi ayuphumeke uhambe uyohlola ngakhona. Okay, nami-ke bengingomunye nje bedlulela ngemoto nje ngibhekela ngapha ezansi. Mangithi emfuleni okuthiwa umzinsangu nazi zigcwele nje umhosha lapho ziningi nje zelandelana ibheke ezansi le. Namhlanje isiqiwu size sakhipha indiza enophephela emhlane sithungatha lezi zindlovu. Umsebenzi wokuthungathwa kwazo obusudonse insuku uze wathela izithelo namhlanje ntambama. Asigcizelele ukuthi seyiqoqiwe lezi ndlovu.